uHezekeli wama-26. Kwathi ngomnyaka we-11 ngolokuqala lwenyanga izwi likaJehova lafika kimi, lathi, ndodana yomuntu, ngenxa yokuba iTire lishilo ngeJerusalema ukuthi, Ashila, laphukile ebe liyisango labantu, seliphendukele kimi, ngiyakugcwala lapho selichithekile. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, bheka, ngiphezu kwakho, Tire, ngiyakwenyusela kuwe izizwe eziningi njengolwandle lukhuphula amaza alo. Ziyakuchitha izingange zaseTire, zibhidlize imibhoshongo yalo, ngiyakukhukhuza umhlabathi walo kulo, ngilenze idwala eliyinyabule. Liyakuba yindawo yokweneka amanetha phakathi kolwandle, ngokuba mina ngikukhulumile, isho iNkosi uJehova, liyakuba yimpango yezizwe. Amadodakazi alo asendle ayakubulawa ngenkemba, bazi ukuthi nginguJehova. Ngokuba isho kanje iNkosi uJehova, ithi, bheka, ngiyakuyisa eTire uNebukadinesari inkosi yaseBabele, evela enyakatho, eyinkosi yamakhosi, enamahashi, nezinqola, nabamahashi, nesixuku sabantu abaningi. Uyakubulala amadodakazi akho endle ngenkemba, enze inqaba ngakuwe, akunqwabele iduli, akumisele ihawu. Uyakubekisa izinqama zakhe zokungqubuza ezingangeni zakho, abhidlize imibhoshongo yakho ngamazembe akhe. Ngenxa yobuningi bamahashi akhe ibhuqu lawo liyakukusibekela, izingange zakho zizamazame ngomdumo wabamahashi, nowokunamasondo, nowezinqola, lapho engena esangweni lakho njengalokhu kungenwa emzini ofohliweyo. Ngezinselo zamahashi akhe uyakunyathela zonke izitaladi zakho, abulale abantu bakho ngenkemba, kuwe phansi izinsika zemandla akho. Bayakuphanga imfuyo yakho, bacuce impahla yakho ethengiswayo, babhidlize izingange zakho, badilize izindlu zakho ezinhle, babeke amatshe akho nemithi yakho nesihlabathi sakho phakathi kwamanzi. Ngiyakwenza ukuba isiho sezihlabelelo zakho siphele, nezwi lamahabho akho alisayikuzwakala. Ngiyakukwenza idwala eliyinyabule, ube yindawo yokweneka amanetha, awusayikwakhiwa, ngokuba mina Jehova ngikukhulumile, isho iNkosi uJehova. Isho kanje iNkosi uJehova kulo iTire, ithi, ngomdumo wokuwa kwakho, lapho abagwaziweyo bebubula nabafayo bebulawa phakathi kwakho, iziqhingi ziyakuzamazama. Zonke izikhulu zolwandle ziyakwehla ezihlalweni zazo zobukhosi, zikhumule izingubo zazo, zihlubule izambatho zazo ezifekethisiweyo, zembathe ukuthuthumela, zihlale emhlabathini, zithuthumele njalo, zimangale ngawe. Ziyakwenza isililiselo ngawe, zithi kuwe, yeka ukuchitheka kwakho. Wena owahlalwa ngabasolwandle, muzi odumileyo, owawunamandla olwandle, wena nabakhileyo kuwe, owenza ukuba besatshwe bonke abakhileyo kuwe. Manje iziqhingi ziyakuzamazama ngosuku lokuwa kwakho. Iziqhingi ezisolwandle ziyakuphela amandla ngokumuka kwakho. Ngokuba isho kanje iNkosi uJehova, ithi, lapho ngiyakukwenza umuzi ochithekileyo njengemizi engahlalwayo, nalapho ngiyakukhuphulela uthwa phezu kwakho, amanzi amaningi akusibekele, ngiyakukwehlisa nabehlela egodini, kubantu basendulo. Ngikuhlalise ekujuleni komhlaba kanye nabehlela egodini njengasezindaweni ezichithekileyo kwasendulo, ukuze ungahlalwa, ngisabeka udumo ezweni labaphilayo. Ngiyakukwenza incithakalo, ungabe usabakho, uyakufuna, kepha awusayikufunyanwa kuze kube phakade, isho iNkosi uJehova.